hayi ukuthi manje ngizoyeka koze kodlulisa abatha ngakusasa mina akangikwenzi lokho into uma ibalekile ngaleso sikhathi ukuthi ngiyenze ngiyacela kuNkulunkulu engimkhonza uShembe ukuthi Shembe njengamanje ke kukhona isimo esingiphoqayo manje ukuthi ngenze nje ngithethelele baba thethelele namathamba alele phasi kothula umhlaba ngembethe ngoba ukona kwami ngenze ukuthi sengonise nawo kodwa lokhu kuyaphoqa lokho ngasilayithi isibani ngathi uma ngisilayitha ngaphahla asisakwazi ukukhuluma nogogo khuluma kokuthethene nezinto amafasha abahlosile bathi uzokhuluza ukhokho bewethu asisakwazi ukukhuluma nogogo bunga yesintu wewo sekhuleka kunina abakhulu ayikhona bogogo nomkhulu igama umfoka mbanje itsisa simbiza ngonduna kanjaba ayikhona yasuke yahlala impungu sihlephlela ulwazi izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba isisa kithi siyakhala sekhona nenyanga zamanga izinto sakithi siyahamba engathi sekhona abafundisi bamanga nina bodlungwane kandaba udlungwane lombelebele olwadlunga emanxelumeni kwaze kwasa amanxelume esibekelana nina bakanoduma ehlezi kamenzi ngeimpunga yesintu ngiyakhuleka umhlaba wonke nasendaweni zonke lakhamba kufinyela khona lo mfanekiso oqoshiwe makuthi umushake kule channel ibizo lami ngumlekeleli umfoka mbanjwa umshana wakofuze fulele omashiya mahle sengathi azoshumayela umzukulu kaMdumo igaba elimabanga likaThumbula Tshatatsha uTshatatsha kaPheshe uPheshe kaMagwiyane uMagwiyane kaVaphi uVaphi kaNokhonje uhlala kuyintokozo ke bafowethu ukuthi ngifike la ku channel ethu enkulu impunga yesintu TV la sifundisana khona izinto ezithinta isintu sethu thina njenganabantu abampisho uma kukuthi umushake bafowethu mina insizwa zingibiza ngonduna kandaba untombi siyamncumela unsizwa siyamkhomba silwane esincane saphuma ehlathini ekseni kovivi sazivuthulula ngoba sigcela amabethe ikholo elikholwa ngenhliziyo engalibhana kancane esontweni ugxamgxama umsathe enkakane lakha lathi ngaha ithese lokusitha lathi ngaha kumjabulelo kumamatheka komkakhe ngoba njalo mamatheka ukuthi faca kuhlala kuyintokozo bafowethu ukuthi ngifike la ku channel ethu enkulu impunga yesintu TV la sifundisana khona izinto ezithinta isintu sethu thina njenganabantu abambesho amakhehla bafowethu lawa engijwayele ukuwabiza ngoba abaningi ngizibabona ukuthi bayaphambanisa ngumlekeleli umfoka mbanjwa mangithi ngumfoka mbanjwa kambanjwa ila ngizalwa khona ngokwesende bese kuthi ungcobo ikomalume bami ila ngisekeleke khona kwaNgcobo bafowethu ngumshana wakhona ikhona la ngathi mangisinelwa ngasinelwa khona zawushaya nje impela nje emagcekeni akhona kofuze mangigana ngenzela ukuthi ngilaphe abantu abaningi abathi mina njengoba ngumshana uma sekufika isikhathi sokuthi ngiganwe ngizoganelwa kuphi uma umshana okanye uma umlanjwana makufika isikhathi sokuthi ganwa uzoganelwa komalume bakho nama abakhongi bafowethu ngabakhipha khona kofuze kwazi kube bafowethu umfazi siyamngenisa emagcekeni kofuze zawushaya zawuthufuza awusuka amadodeni lwasuka ngilikhohla bafowethu ulungileke asikho lapho engisho ukuthi ke lamakhehla lawa engihlezi ngwabala engithi ngomzukulu kaMdumo ngikhuluma ngomdumo ngoba ikhehla lelo elizala umama umdumo azalo uThumbula Tshatatsha azalo uPheshe uPheshe azalo uMagwiyane azalo uVaphi azalo uNokhonje ehona amakhehla ke lawo ke ngihamba nawo ayinsizwa lezi ezinamandla hayi kancane zinkankile kanje bese kube khona namakhosi asephakameni bonke nawo angikankile angihambi nemkhovu ngihamba namathongo angempela namakhosi asezulwini uyabona ukuthi nginzima kakhulu ngoba ngihamba nethongo namakhosi asezulwini hayi imkhovu bokujwayela nawe lokho ukuthi ithemba lakho kakhulu ungalibeki ezilwaneni ube nemkhovu nayo hayi leyo nto leyo bafethi yabheda nanokuguqa ucele kumkhovu ukuthi kuukuthi nokuthi oyibona nje bafowethu into
engakufanele nento ezokwazi ukuthi iqhathe nethongo kusasa. Kungabi bikho lutho ozothi mawusizwa ngako kodwa manje ukubona ukuthi kodwa kwasase kwangcola kangaka. Yabona nje mina angikholwa ukuthi ngingavuma umuntu engitshela ukuthi ake ngithole inhlabathi yethuna okanye ngithathe into ethile le afuna ukungisiza ngayo ngiye koyilalisa ethuneni. Icabanga nje leyo nto akubona ukuthakatha wena mawubheka lokho. Kodwa mawumuntu unethongo njenganathi uyakwazi ukuthi into ukwazi ukwehlukanisa ukuthi lento ayingifanele lento ingifanele. Ngiyafisa ukuthi bafowethu sonke singabeka ithemba emathongweni ethu ngoba amathongo ethu bafowethu ngenkathi siqala sibeka ithemba kuwona nawe ayakwazi ukuthi abe yikona bonke kuthina. Ayakwazi ukuthi akuvikele amathongo, ayakwazi ukuthi akuvulele izinto zakho, ayakwazi ukuthi nje akwenzele konke okudingayo. Amathongo ke bafowethu nawo ayakwazi ukwenzela umlingo wena njenganomuntu. Yabona mina ukube ngiyaphila njengoba ngiphila nje yithongo lakofuze fulele omashiya amahlangatha azoshumayela. Ilona thongo lako malume bami ekuyilona eliphakeme phezulu kwami. Akufanele ukuthi ke mina ke ngililahle. Akufanele futhi ukuthi ngenze izinto ezibheke eceleni ezongiqhatha nawe. Babheka abantu abakusizayo ukuthi indlela abakusiza ngayo iyahambisana yini nomsamo wakho. Uma sikhuluma ngomsamo bafethu sisuke sikhuluma ngethongo. Ngoba uma ukuthi uzokwenza izinto ezokungcola umsamo wakho ungahambisani nazo, kunezinto othi uma uzikhuluma kubona abantu abadala bangakwazi ukuthi bakulalele. Abantu abadala uyakwazi wena njenganomuntu ukuthi uma kukhona into oyibonayo ukuthi la bagalawelile kakhulu, bengafanele benze ukuthi, bengafanele mhlambe bakushaye okanye bengafanele bakudedele ekutheni wehlelwe into ethile, bese uyakwazi ukuthi ubathethise. Kodwa akubona bonke abantu abakwazi ukuthethisa abantu abadala. Uma uwumuntu uthola ukuthi kunezinto eziningi ezamacala okanye ezizidingo ongazifezile egcekeni lomuzi wakini, ngeke ukwazi ukubathethisa abantu abadala. Bokushaya bokushaya abantu abadala bokushaya ngempela futhi uyothi abathethisa uthi uyasukuma emsamo vele ushayeke phansi ngoba awukho esigabeni sokuthi ungabathethisa. Uma uzwa umuntu ethi abantu abadala bayathethiswa, yebo lowo muntu usuke eqinisile emesho njalo ukuthi abantu abadala bayathethiswa. Kodwa akubona bonke abantu othola ukuthi bayakwazi ukubathethisa abantu abadala. Kunabantu abangakwazi ukwenza lokho, bakhona futhi abantu abangeke bakwazi ukwenza lokho. Ngizokwenzela umfanekiso. Uyabona phakathi komuzi makuthiwa kunezingane ezimbili ziyasebenza, amathongo aziphila izinto. Amathongo abaphile labantwana umsebenzi. Kodwa kubona bobabili labantwana oyedwa wabo uma kukhona izidingo zasekhaya akazenzi. Yena ubhekela zakhe kuphela izidingo, mhlawumbe uziphuzela utshwala, wenza yonke into yakhe ethandwa uyena ngesikhathi asithandayo. Kodwa lenenye ingane makufanele ukuthi iphonse isandla ekhaya, iyakwazi ukuthi kuphonse lokho okudingakalayo phakathi kwekhaya. Uma abazali bayo bedinga okuthile, iyakwazi ukuthi iselule isandla, ibanikeze imali, bakwazi ukuthi balungise lezo zinto. Uma sekufika isikhathi sokuthi ke manje kukhona into ethile le ekhaya eyonakalayo eyiphutha labazali, lengane lena ehluleka ukwenzela abazali noma ingathini kubona, noma ingazama ukubavezela iphutha labo, noma ingazama ukubavezela iphutha labo, kodwa ngeke bazobakushaya indiva konke lokho ngoba vele ifana nento engelutho ngoba ayenzi lutho ekhaya. Kodwa lengane lena ekuyiyona ekwazi ukuthi yenze izinto phakathi kwekhaya, ibenzela abazali izinto ezithile. Uma abazali kukhona iphutha elithile ababenalo, lengane iyakwazi ukuthi babonise futhi ibashaye kulawo maphutha lawo abasuke bewenzile. Yebo kona
akuwona umsebenzi wengane ukuthi umzali umebe nephutha bese kube ukuthi ingane yamshaya umzali ngalelo phutha. Kodwa okwenzakalayo ingane nayo ingakwazi ukuthi umzali umibonile ukuthi la uqhuzukile ikwazi ukuthi ngenhlonipho bese ikwazi ukumlungisa ukuthi cha baba bengingafanele kodwa ukuthi kwenzeke kanje hayi ngoba kuukuthi imshayela umthetho, kodwa ngesizathu sokuthi lengane le iyakwazi ukuthi ibe usizo kubazali. Abazali bayazi nabo ukuthi lengane lena kufanele siyithembe ngoba iyakwazi ukuthi yenze izinto eziyizidingo phakathi kwekhaya. Ingane vele esingakwazi ukuthi siyethembe ngoba iwusizo kuthina, siyayethemba, okusho ukuthi njengoba ithi sisephutheni asikuthathe lokho sikulalele. Nakubantu abadala ke bafowethu kunjalo, bakhona abantu othola ukuthi bangathetha emsamo bethethisa abantu abadala. Bakhona futhi abantu othola ukuthi ngeke bathethe emsamo bethethisa abantu abadala. Uma kunezinto eziningi ezamacala noma eziyizidingo ngokwasethongweni ekufanele ngabe sewadlula kuzona, ekufanele ngabe sewazenza uzenzele abantu abadala, kodwa wena okwakazenzi, noma ngaze kuthiwa uyathanda kangakanani ngeke usondele emsamo uthi uzothetha. Bokushaya abantu abadala, bokushaya nje impela, futhi nje bokushaya nje impela. Kodwa makuthiwa zonke izinto eziyizidingo uyakwazi ukuthi uzigcine. Abantu abadala mabekufuna ukuthi ukwazi ukuthi ubenzele, alikho icala onalo wena ethongweni lakho, uyakwazi isimene esifana naleso ukuthi abantu abadala ubathethisa. Ngoba uma ubathethisa abantu abadala uthetha ngazo lezo zinto othola ukuthi sewazenza ezazikade zikhaleleka. Uyabakhumbuza ukuthi kwenzeka kanjani ekubeni ngakwenza ukuthi kade ngithe angenza ukuthi. Yindaba manje sekwenzeka ukuthi ngoba phela ukuthi nokuthi ngakwazi ukuthi ngikwenze. Wena mongakaze wenze lutho kunezinto ezisashoda, uyobathethisa kanjani abantu abadala? Ngoba phela abantu abadala bayathethiswa, kodwa indlela abathethiswa ngayo ubathethisa ngezinto ezithile osukusuzenzile egcekeni lomuzi wabo. Bese ubabuza ukuthi lokho kwenzakala manje kwenzakala kanjani. Kwesinye isikhathi vele kubalekile ukuthi inkulumo uma uyikhuluma nabantu abadala iqine, kodwa akubona bonke abantu abokwazi ukuthi bayiqinise baphakamise izwi mekhuluma empepheni. Ngoba leyo nto ikhetha kakhulu abantu, awukwazi ukuthi uzothi ungazigcina izinto zabo abantu abadala usuyaqhamuka wena uzothetha manje uthethisa bona abantu abadala bokushaya. Yabona lento engikhuluma ngayo mina bafowethu, ngikhuluma ngento engiyaziyo. Lento iyenzeka, lento iyasebenza futhi kakhulu. Abantu abadala bafowethu bayazenza izinto uma thina sizokholelwa kubona. Uma singakholelwa kubona abantu abadala nabazozibukela nje. Abantu abadala bakwazi ukubuka umdlinzi wakho ingaphakathi lakho ukuthi wena ukholelwa kanjani kubona. Uma futhi ukuthi awunendaba nabo, khona enye into okholelwa kuyona, abantu abadala bayakwazi ukubona. Uyothi uyaphahla kungenzeki lutho. Yabona nje mina kukhona into mina yakenzeka. UNdlunkulu wahamba waya kubo. Uma ehambe yakubo eqeda kuthola umntwana omncane, ushuthi wamthola ekhona ngapha wabe sehambe yakubo. Uma efika kubo wafike wahlala. Kwathi makuphela amasonto amabili, ingane le endala ukonke wangithumelela umfanekiso oqoshiwe wayo, igcwele amaqhubu umzimba wonke, amehlo esho kuvaleka. Hey, ngithuka kabi ngicaka ukuthi awulo muntu lona ngithumela umfanekiso oqoshiwe uyakhala, ukhala inyembezi. Ngithi mina kwenzakaleni? Uthena uthe vuka ekulaleni wavula wavuka esenje. Ayikhona yasho into kumina ukuthi hayi into yamabomu ke le. Yabona ke le into yamabomu. Ngakhumbula ukuthi ngenkathi ehambe yakubo angizange ngibabikele ofuze. Ngavele ngamthatha nje ngamhambisa kubo ngesizathu sokuthi uzokuthola ukunakekeleka, ngesizathu sokuthi emakhaya umama wayeumuntu wayengaphilile ngalesasikhathi. Ngavele ngamthatha ngamhambisa kubo, ngangawabikela amafuze, ngabona ukuthi hayi amafuze akhalela ukuthi akufanele ngabe umakoti ukubo, kufanele ngakuke ekhaya. Ngavele ngathatha ikhandlela, ngalimisa ikhandlela. Ngathi mangilimisa ikhandlela ngiyakhumbula kwakade sengingene nesabatha ngoba ngumuntu osabathayo ke mina. Kwakade kulesihlanu
sengingenisa abatha kwakulabo 7:30 ngathatha umentshisi ngaqhwiza ngalilayita ngangingeke phela ngingakwenzi lokho ingane inenkinga ngangeke ngingakwenzi lokho ukuthi kusengingenisa abatha kwakufanele ngiphahle ngoba ngangifuna ukuzophilisa ingane hayi ukuthi manje ngizoyeka koze kodlulisa abatha ngakusasa mina akangikwenzi lokho into uma ibalekile ngaleso sikhathi ukuthi ngiyenze ngiyacela kuNkulunkulu engimkhonza uShembe ukuthi Shembe njengamanje ke kukhona isimo esingiphoqayo manje ukuthi ngenze nje ngithethelele baba thethelele namathamba alele phansi kothula umhlaba ngembethe ngoba ukona kwami ngenze ukuthi sengonise nawo kodwa lokhu kuyaphoqa lokho ngasilayithi isibani ngathi uma ngisilayitha ngaphahla ngathi mafuze hayi mafuze angenzeki lokhu mafuze umakoti wenu ungithumelela umfanekiso oqoshiwe umntwana uvale kamehlo ugcwele amaqhubu umzimba wonke ngathi hayi mafuze ngiyazi ukuthi lento niyiyeke ngamabomu ukuthi yenzeke enganeni umakoti isizathu sokuthi aye laphana kubo yilesi nalesi ngiyaxolisa ukuthi angizange ngize nginibikele kodwa ke sengiyabika manje ngiyacela ke mafuzo ukuthi umntwana angazaye kadokotela kuthi kusakusasa akasenalutho ngathi fuze ngasicisha isibani ngeke uyikholwe lento ngabafonele khweni lami ngathi umntwana kusasa kuzosengcono sengiwatshelile amafuzo ngoba iwona iyeke ngamabomu lento afuna wena makoti wawo uhambe uyikhaya hlela okuthi ekhaya uyanini uzoba ngcono umntwana kwathi hayi umbonile umntwana ukuthi unjani ngathi uzoba ngcono sengiwatshelile amafuzo awu nebala balala mabevuka ekseni umntwana akanalutho ngathi akazange abe nalutho ngale ukuthi bamgcoba into ethile kodwa lengiyakhona ngiye ekutheni ulaka lwakho nawe uyakwazi ukulizwakalisa ethongweni uma kuukuthi abantu abadala izidingo zabo uyakwazi ukuthi uzenze uyakwazi ukubalalela ukube nami ngangena umuntu abantu abadala bangifuna izinto ezithile ngazilungisa izinto zabo ukuba ngizangize ngizilungisa ngangothi uma ngikhuluma babe ngeke baze bangizwe ingane babe ngeke baze bayisindise ingane ngangizoze ngimoshe izimali ihambe ye kodokotela ngento encane kodwa engiyibonayo ukuthi lolu ulaka lwabo bayathethiswa ke bafuthi abantu abadala kodwa kubona bonke abantu abayobathethisa abantu abakwazi ukubathethisa abantu abakwazi ukuthi babalalela abantu abadala bese bekwenza lokho abakucelayo uma wena ukuthi awenzi lutho uyothi abathethisa abantu abadala bese bayakushaya kulungile ke bafowethu asibonge kakhulu ngokuthi nibukele umfanekiso oqoshiwe siyacela ukuthi niwuthathe niwudlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu bese siqhubeke subscribe ku channel yethu enkulu Impunga Yesintu TV bese siphinde siqhubeke nokuthenga incwadi zeMpunga Yesintu khona incwadi esihloko sithi sithini isintu amava ahlabahlosile uyokhuluza ukhokhobe indlela yesintu nayo bafowethu sesingakwazi manje ukuthi nishayele sezinhlelo zokuthi sikuthumelele yona kothi makushaya umhla ka15 December na kanjani sobe sesiqala ke lapho sikuthumelela yona incwadi yethu entsha enohlobo asiqhubeke bafowethu subscribe ku channel yethu enkulu Impunga Yesintu TV bese sithi nje impunga